Ziyakhala ke manje. Sanibonani Ningizimu Afrika. Abangifuni. Xilo amathe isuka nje. Hayi kokuyinkathi akuyibekile phansi. Yamdikatika. Hey. Ningizimu Afrika sanibonani kazi kunzaka wethu Ngizwe umlando kaMchunu President Noma Bengangbulala the President of the Benga Nation ngidabuka enkandla emahlathi amnyama. Emahlathi amnyama ke uyaziwa ukuthi ke inkandla lapha na ke indawo eyaziwayo ngomlando wamaqhawe nomlando bonke abantu abakhulu ezweni kuphinde futhi kwatshalwa khona inkosi eyanquba mangisi esandlwane ucetshwayo kampande. Njengombandeke lapha atshalwa khona nama-afit wakhona idlinza lakhe likhona. Kungani kuthiwe ithuna lenkosi noma iliba lenkosi uthiwe idlinza? Ngoba ngesikhathi sezimpi isikakhulukazi esikhathini lapho uzivide khona ayihlasela khona amakhosi bese enquma amakhanda awo wathathe wacwiye enze izinto ezithize ngawo ezingamalumbo ukuthi agumbekeqe umbuso olandelayo noma leso sizwe soke elwa naso. Lokho ke kucaca ngokusobala ukuthi hayi impela usuke impela ke eloya lokho kokuloya bese ke kuyethiwe cha ke uma ngabe umuntu omkhulu ezweni nesizwe sakho futhi singakuthandi sonke kubalekile ukuthi hayi kube umuntu nje ke uthathwa ke insila yakho noma izimpahla zakho bese kuba izona ezifihlwayo ngakusasa kodwa inkosi ibekwe imveni nje kwa 12 o'clock phakathi kwamabili bese ibekwa noma isibayeni bese inkombo kubuyiselwa umquba bese kutholakala inkombo eyiqubile noma sidova lapho kungabonakala ukuthi kuphi bese kuthiwa ke awu inkosi niyifihle phi nabo ethethwa idlinza lawo nadia kukhonjwe ithuna bathi mayafika khona nabambayo bembe intathakusa noma nemnini bengatholi umbusa nkosi bengatholi thenini bathole nje leyo impahla zawo noma into ethize ekhombisayo ukuthi uyana ngoba emveni kwalokho kwaba sekucaciswa ukuthi wake inkosi mayibekwe endaweni ethize yidlinza akuyona ithuna idliza lenkosi. Nganza kwethu ke namanje ke ngicela ukukhalisa isizwe sawuphonga namageba ngicela ukukhalisa isizwe sama-Afrika wonkana ngengivele ngikhala nami njengawo wonke umuntu kodwa ke angikaze ngikhale la kuNgizwe online emveni kokuthi ke kuhambe insizwa eyingqwele ngadlangadla insizwa Inkosi Yamakhaladi lapha ke uKKK lomfana olimazwe lapha ke Florida emveni kokuba ke lapha kade ejayibule ezekoqala ngqa emveni kwesikhathi eside engize la eThekwini emveni kwalokho mayisefikile ke ejabule lapha eYuko emveni kwalokho kwasicaca ukuthi ke uhlaselwa abantu bamdubula baphinde badubula nomngani wakhe bafa bobabili bahambe emhlabeni. Lokho kwabuhlungu kakhulu kwiNingizimu Afrika kodwa engaqinisekiseka kubantu baseNingizimu Afrika okubuhlungu nokho ukuthi since we never had justice kaSenzo Meyiwa, we never had justice yabantu abaningi kunemindeni namhlanje ekhalayo engadumile engaziwa futhi engakhalelwa on public platform engakaze ithole ijustice imindeni yawo eyalahleka yadutshulwa nasemateksini kuyenzeka lokho ngatholakala ijustice is either imali isuke idlala umlabalabe lapho noma ubuqili noma ungabi neqiniso. Lokho namhlanje sisasho ukuthi kuyoba
kathi kuyoba nzima kakhulu ukuthi kutholakale ngempela ababulali baka AKA nokuthi kusoka kuphi abantu bogcina ngokudliza njengoba kade ngikhuluma ngedliza bogcina ngokudliza becabangela ukuthi ngenze ngoba ukuthi ngenze kube ukuthi ngoba umhlaba sawulawulwa imali ipolitiki namanga ngizike umndeni ka Forbes umndeni wa Forbes ungathi ngempela ke ungalala ngokuthula nabo bonke abalandeli be hip hop lo mfana ube umfana nje waziwa ngobuhlaza eyaziwa ngobushinga engancenga umuntu odabula uCasper University lo short wase Northwest ukuqhumisa ngempama ngabantu abazalulu ubusizwa ngalo babenzayo kodwa futhi ubekwazi futhi ukuthi aphinde azehlise azazi ukuthi artist leyo nto leyo ke ibaleke kakhulu ukuthi umuntu njalo ngoba sonke sinobuhle bethu nobubi bethu akhosoka nomnasici ulalo ngokuthula mfoka KKK ngani zakwethu phinde futhi ke ngabalule indaba yokuvakasha ke kweRussia kanye neChina ukuthi ke bezohlangana neNingizimu Afrika ngifuna ukucacisa ukuthi uRamaphosa akayifuna ukuyibona leyo nto akayifuna ukuyibona uRamaphosa leyo nto ukuthi kuzohlangana amaChina namaRussia ezoconfirma isivumelwano esenzeka during i-term kaJacob Zuma sokuhlangana ngokwe-BRICS and futhi ezosivumelwana eseminyakanyaka. That's why kunamalizi asayinwa abanye abantu asebafa ekuthiwa amalizi ka100 years where the company is allowed to do this and this and this and this. Doesn't matter those people, they can pass on or whatsoever, but in the reality labo bantu basuke bene authority ne lease agreement that authorized them to operate and to do their businesses in that area, particular area, for the 100 years. Okuhlangana kweRussia ke neChina kanye neNingizimu Afrika akuhle kahle kweAmerica, never akusoze ukuthi bazohlangana futhi lapha eRichards Bay la kwi-strategic position where amalahla aphuma khona bheke kwezinye indawo lapho kuthiwa thina singawasebenzisi kumele cishe lo gesi. Umbuzo omkhulu kakhulu lowo bakwethu okufanele siyibuza wona njengama-Afrika ukuthi senziwani sixhashazelwani ngoba senziwa izithutha. We are in the midst of the political games in this country and the whole world. That's why I'm telling you now and I'm telling you today, we're going to challenge in this world, we're going to challenge in this country where we have no backbone. That's why national reshuffling in this country. That's why ngazazi noma fake uZweli Mkhize deputy president noma uPaul Mashatile noma resign ahambe aye ephalaphala hayokwazi ukudubula kahle inyamazane zakhe abhekane namacala akhe ongohlonipha umthetho osekelo weNingizimu Afrika nomthetho wezamabhenke nomthetho weforeign currency kanye nomthetho wezentenga. Konke lokho nje ukuphulile umongameli. I wonder what is your point. I wonder what is your point, Mr. President Judge Baba Uzondo. Ukuthi yokuthi makulele nje ubusuku uvuhle kudla ama conflicts bese ucabanga ukuthi uRamaphosa right ngalento ayizayo ngoba umthetho uyawazi. Even when we have analyzed and established all the facts and everything regarding the Palapala issue, I wonder what you always say. You are lento eniyenzayo Judge Zondo niyaprove ukuthi ngempela umuntu bangabe phethe izwe unamandla ukumanipulate yonke system. I manipulate kungabe nebazali ukuthi nje abe in charge even ngisho ngabe kuthiwa ke akathandi uya comply nani nimvumele ngoba nani ni control yena nani nisayinelo yena tin party. So one day we will change that law. If there's no anyone above law, why? Because you are in charge of law. Why Ramaphosa is above the law? Why Ramaphosa is above you? Why? Judge Zondo, why? Ungena nje wenza mess state capture, wenza mess ngelokujana ngephalaphala. Do you think you will be recognized and be respected in this country? Never. Khohlwa baba Zondo ngeke uzohlonishwa. Noma ngasibapha noma ngasibulala, but the history will judge you very wrong. I'm telling you. So ke manje ke uJoe Biden
inkunzi yasemelika iyenze surprise visit lapha eUkraine beqhoshelana while South Africa and Russia and China are coming together. So there was an element of a destabilization in terms of the World War the Third, because Russia yaziqala ukuthi uzohamba eUkraine yamiyeka nje ukumbulala ngoba engamdabula ngishisa emoyeni kungabi indaba zalutho, kodwa bakwenza konke lokho bahlonipha umhlaba. Well done Putin, to respect and honor the whole world, not to destabilize the whole world as a result of ubaba uJoe Biden ukufika kwakhe lapho. So ke manje ke into ke engiyishoyo ke njengamanje bese kuthi ngomhla ka20 kuzoba nale nto ethiwa ke iEFF national shutdown. Ngokusho kwabo, they are saying is a national shutdown. So I want to tell you, ahole kahle noma ukubuyela kanje sabantu abantu abaqhuti bakotini inkampani thizeni noma abanama challenges inkampani noma sakwa Transnet, ngeke kube na full national down as they pursue, because they are also playing a political mind game. And uJulius Malema wenza ihaba kodwa uhlakaniphile ukhuluma izinto esizithandayo nokuyizona, but ngeke kuze kwenzeke ngalendlela afisa ngayo nangandlela acabanga ngayo. Into engeziyenzeke nje Noma, ngeke zenzeke nje. Yithi abanikazi bezwe, yithi abanikazi bomhlaba. Mind you, today kuzoba nesiteleka nje sokuthi kube lapha kube nama destabilization lapha nalapha nje, lapha nala qwa ngamafu. Ayikho enye inkunzi ezokhonya la ngaphandle kwethu. There's no national shutdown that will be done by Julius Malema and the EFF as a whole. Kodwa there will be a demonstration that is a little bit bigger than the DA that was marching to the house. Yabo. So ke manje ke umehluko nje yilowo nje, that is very simple. So ke ilokho engifuna ukusho kanza kwethu. Bese ngisho ukuthi ke ephuzini lokugcina engena kulona okuyilona ngizokhuluma ngalo, IFP. IFP is an organization eyasungulwa ngenhloso yeculture yokuthi iqhubezele iphinde ukudla amasiko ngenhloso kuzokhova abantu bakwaZulu as a loyal people. Ke abantu bakwaZulu abantu abaloyal mabethanda into bayayithanda futhi mawuke wayisheba ne culture into yakhona kodwa wasuyibiza ngepolitiki na kanjani bazoyilandela. So ke AFP has been corrupt since the day one was born, because you can't manipulate people in the name of democracy, and there is no history of the IFP where abaholi bakhona abakathwala baza kune history yabaholi bakhona baxoshwa emaqembini abo ababekuwona bezosungula iqembu ekele IFP. Lokho kukhombisa ngokusobala ukuthi Africa vukani, ngithi ma Africa vukani njengamanje nganza kwethu kubaluleke ngaphezulu kwezinto zonke ukuthi lo mlando niwazisise. Nami ngisengumfana ukuthi njalo ngolesithathu mangabe kuphunywa kuyenziwa ama culture uthola ukuthi lapha ngempela siyofunda ubuntu botho. Kuyaqala ngqa ngoZulu government, esakhula thina sazi uZulu government ukuthi kufundwe ngeqembu lezepolitiki emaklasini. The way IFP was so corrupt and was so manipulative, that was so dictative, bephoqa ukuthi iIFP ayiphile kithi ngenkani. Where is democracy in that? Where is freedom of speech? Basebenzisa ubukhosi, basebenzisa inhlonipho yama-Afrika to manipulate the system so that they can be seen superior. Ade ngikhuluma izolobana esigisa abasazi we impathalisi. Okay, laba bantu basuka lapho ba manipulate the system ukuze bona babonakale njengabantu okuyikhontethize abakwazi ukuyenza, ngoba bekholelwa ukuthi abantu bakwaZulu bayi-majority, abantu bakwaZulu banenhlonipho. At the same time they are using them so that they can gain their political access. That was very wrong for IFP. Ngishimbala amapeni ngishimsiza sasibhala ngayo yayinembala ye-IFP. Do you think that was fair? That was not fair. I'm talking about this after 1994.
That was not during the apartheid. No, I'm too young for that shit. No, that was after 1994. Sifunda ubuntu botho kukhuzwa makuthiwa kwenziwa amakhasha othisha abasifundisa esikoleni. Oh, Pushembe uqhobhi. Oh, Pushembe uqhobhi. Uqhobhi sishamahubo athuka oMandela. OMandela sibazi njengezitha, sizingane sibazi njengezitha eyikuthi singasibone singazothi kwenzakalani, kodwa siyafunzwa ukuthi oMandela noOliver Tambo abantu angakaze baze balunga nje phansi komthunzi welanga as a result of this Zulu government. But during that period, IFP yayikwazi ukuthi ibe nabaholi abaqotho kakhulu abanye babo abakwazi ukuthi isifundazwe saKwaZulu-Natal basimele ngendlela eqotho. Obunye babo Frank Mdlalose, abanye babo udokotela ubaba uLawunel Mtshali lapha namadoda ke insizwe zazikhona ngaleso sikhathi ezaziphethe inkatha inkosi yakwaSashube lapha owaye ungqongqoshe wasasha development ngaleso sikhathi impela lapha ke umfoka ngubane eMsinga baningi kakhulu abaholi benkatha abenza imangaliso ngaleso sikhathi. Kodwa ngaphezulu kwakho konke lokho ngithi bakwethu emveni kwalokho iIFP emveni kokuba umntwana waphinda angene ephelelwe ngamandla okuhola nokuyinakela izinto eziningi eqembini lakhe labese selise-kuyiqembu ngempela ke elifayo. Ingakho namhlanje sibhekene ne-crisis. IFP is in crisis. IFP is a crisis. Wakwayibona amanyala akwazi ukwenziwa inhlangano yezepolitiki chunging the democracy yenze dictatorship oqala nje ukuthi bahambe bathi makuyovotwa endaweni thize bethi alihoxe ikhansela le-DA bahlangane nekhansela nabantu benkatha babahambisa ngamabhasi babathatha nakwesinye indawo bethi abavotele iqembu thizeni ukuze lelo qembu lelo ngoba banobudlelwano nalo kuyi-council chamber so that they can remain in power in those municipalities. This is an insult. Hoxa inkatha qhamuko bani oshuka bani oshuka neyiqulu oshuka bani yebo. So and then bese bekwazi ukuthi bonke labo bantu bekwenza lokho in the name of corruption, not in the name of democracy, not in the name of fair political game. Yabona. But now I want to be very frankly and straightforward about IFP. IFP is not ready for 2024 and is not ready to govern the province. Instead, yenza manyala ongakazuzwabone. Lezi ikume lezi kanye nedata udot mwango lapho mwango lo ikhanda lembodla lena eyakati meya yasela kunjanene yalala lapha kwanongoma udot umuntu loya. You are not a leader and you was not born a leader and you are not supposed to lead at all. Wena khanda lembodla wena uyakhumbula ukuthi walanda ngisho ku-National Parliament uphinde walanda ku-province ukuthi uyo-rescue Nongoma wafike wenzani ngoba you use Nongoma municipality as a door so that you can manipulate the system so nazo ukuthi iZululand and Northern Hemisphere and as well as indlunkulu kaZulu ilawulwa yinina. Ningodoti nje lini. Ngiyakutshela mina udoti wena mncwangu udoti yabona. Wena nje ukade shawa kasibhamu sohlwayela emehlweni lapho uchofa ubuso bonke lapha istress sokuthi udla imali yabantu ngenxa awuzange uyise intuthuko kubantu. Leli data lele kuthiwa uthula sizwe buthelezi idata leli. How many boreholes, how many lokunjana lapha ojojo tank osubahambisile emphakathini waseZululand wonkana kunoma ungazokhuluma ngodoti ukhulume ngerubbish wokuthi wena you are just care about umasipala uzogabeza abantu uthi abalethe uthuvi bezofaka emasangweni kamasipala unithatha abantu abaziyitswebhu nezinkabo omadiphana niphendula amakhansela ukuthi nibafake lapha kumasipala nenze urubbish lapha kwanongoma ningahloniphi umthetho kamasipala ningahloniphi umthetho kagovernment ningahloniphi umthetho wakwaCocta ningahloniphi umthetho wezeNingizimu Afrika nenza lento eniyenzayo mncwango
thula sizwe umfundisi njani wena mawunje kusole namhlanje ngiyakunquma ungaphinde uthandaze ungaphinde uvule ngomkhulu kaNdlunkulu ungaphinde ufake ngisho imjiva lehula hula lezi ngakubona eNdlunkulu ngangikhona uphethe ujeke ungaka wine uthi uphuzela uJesu ungaka ujeke ungaka awugoqa wonke awushawa awuvala wathi udiyaze leyo ngene emotweni yakho wathi ungcono khona abafana bayashayela emveni kwalokho wena udume kabi ngokubulala abantu thubulala abantu wena unquma abantu umuholo njani eBeverly Hills ngikubonile okay wangikhawula cha awuzange ngikhawule ngilula isandla ngikuguqela njengomntwana waseNdlunkulu lutho waqhamuka lompalo waxulo lokho nokuphonda lesiso lokho ulinde ukuthi waxulo lo umnyanya lokubhubha lompalo zalo mfika ichatha uyabona ukwathi ukuthi kwaphebezisa kwenja ukuba lempala naye uNkulunkulu wami acala ngabafowabo bamgade ngiyakutshena wawuzombulala lo mfana ngabakade afa ngiyakutshena ngendlela onenhliziyo embi ngayo you don't know politics you are stupid wes leli data lokunjalo le iqhumelezi ukhandela imbodla ethu omncwango you don't know politics la abantu abaqimba kwi council chamber laphana ke umthetho wale nto usho ukuthini nuthatha phi lo mthetho wale nto leyo you must challenge things with rules and regulations landelana umthetho ngendlela efanele iZululand yonke ayinamanzi ngoba nina you are the gatekeeper of the royal household in the Zulu kingdom nicabanga ukuthi nina nisebenzisa amaZulu eniwabamba la niwakhove kwaZulu Natal niphinde niwakhove eGoli emvelo kwalokho anivotele niba namakhansela amathathu eGoli namababili emvelo kwalokho niba nabantu abawu2 or 3 or 4 eParliament nimbongolo lethiwa umkhulekelo leyana lehamba ibhunqana wehe ngeke ngisho ufisa sikhuluma uthando ongathanda isingisi noma ungazenzani umkhuleko ngeke usifane nomntwana okuphinda ngene umntwana okuphinda ngene is a giant umntwana okuphinda ngene is an elephant umntwana okuphinda ngene is a hero umntwana okuphinda ngene is legendary nibulala iqembu lomntwana okuphinda ngene ngendlela nimgodoyi ngayo nonke niyabheda anenqondo Ngine-show ukuthi umntwana okuphinda ngene misleader. You are doing exactly what Ngizwe Mchunu and Belitele have done to Ramaphosa to mislead the president. You are also misleading the president of the IFP. Umntwana okuphinda ngene khuluma ship lesihlabi sayini lento lento. Don't lento. Njengathi shu yabo. So therefore I'm telling you straight and I'm setting you the record straight yokuthi lento yokuthi Nina, ngangithini ngenkathi ngithi ni regional party, you are a regional party. You are based in Zululand. Do you think people will vote for you in 2024? Never. I can never allow my people. No votolo iphuphu lezi enithutha nazo amatraki ama-tipper truck no theni inhlabathi kwanongoma office niphinde futhi nithathe amabhakethi othuvi niwafaka lapha kwi-council chamber nivimbe nangawo ngaphandle nifake ichitho ningamanyala wozani ningibulale ezinhla nginesabe nemgodoyi ngithi sukela namhlanje ningamanyala umhlaba ofanele unazi ningamanyala. I'm telling you straight. Doesn't matter how much you can send me the videos and namana lapha lompala walapha Fryhead lompala wase Fryhead yazi ukuthi lompala wase Fryhead lo mpala mncane ngaka ngoma ayingoma kathathu mina uyazi iqasho mfana mncane lo mpala mncane kuyiphothola kunamashakijima ukhetshima ngiyakishima kwazi uma kusikibunga noma kuqondile kodwa Osazi ngisinjalo ngithengela le voice note yakho bethi bakugxeka ayi mina ngizwanga mina angifunzwa ke mina angifunzwa emfana wase Fryhead lo uphethe lo maphisa umeya wase Fryhead ayi ukhuluma izulu eqondile laphana umeya mangabe eqondile ekhuluma eba yiqhuthu umuntu maye ube yiqhuthu ekhaya ekhombisa ukuthi uphethwe indoda ethethisa abantu futhi okwesibili sicela ukuthi avele phela barekhoda yonke ama-caucus lawo yonke imhlanga ngivele ngoba phela kushuthe phela ke sekusemthethweni wokurekhodana ekubeni nazo ukuthi lonke into ayilungile nakhona lokho that was a wrong thing and not as a trap umani futhi umxosha umaphisa emxosheni
ningalokhu nekhanda izinto eyingekho zibe khona ngoba mina lenkulumo engizwile lapha nokukhuluma izizulu esiqondile ngifuthi ezizulu ngisiboni nakancane esinenkinga yabona ngaphandle kokuthi uma kuyi-formal meeting ku-staff meeting awukwazi uqoshamisa amagama ukhulume ngendaba yalobo umkunzi akhulume ngabo kodwa nje in politics ukuba he was addressing the political gathering ngabe ngithi mina mfana wenkunzi kodwa if in the house of a meeting staff meeting then khona lapha bena amaphutha khona nakhona lapho ngiyamhlola kodwa egcina ngosuku ngempela awukwazi ukwenza into nje kumasipala uthi uphethe kubonakala sekushunqa nje lapha kuthiwa kuyosiwa kwenziwa lapha ayifiyosa kuwosa bani wenzani no you need to be informed as a leader otherwise there should be no leadership yabona don't use the political scams to manipulate someone never ningakwenzi lokho if you are really leaders yabona inkinga zenu akubezeni nukela nothi shipise neseni ngiyamtshela mina bathoka nizwa kanongoma lukhulu leza lenyelela lukhulu leza lenyelela lukhulu leza lenyelela sine inkinga namhlanje eNdlunkulu ngenxa yeni imncwango naleli data leli aphinde evule ngomkhulu lo mkhulewa uvula ngawo eNdlunkulu usebenza apho na data ndini wami addressa zonke izinto lapha azisona nje ngawo thula sizwe isona nje ngawo now I'm calling you straight thula sizwe ziyakhala phela manje lalela wothula sizwe akusadlalwa manje sibheka 2024 and isikhathele siyicountry sivalelwe ihinja uRamaphosa sivalela we lockdown ushela ugesi sineyinkinga South Africa vele sifana ukuthi sifile asisebenzi asinamali nibanga nodwa amathenda fusak ziyakhala ke manje we are already dead but in the history of our continent and in the history of our country someone must remain and say khona ukukhuluma iqiniso. That's why even Chris Hanna today is still alive. That's why Malcolm X today is still alive. That's why Martin Luther King Jr. is still alive. Ngizwe Mchunu will live even when I departure where I am. Someone come and kill me. Ngisendela ama-SMS, ngibhalele lubhekecela. Ngisendela ama-SMS, ngibhalela izinto, niyangisabisa, niyangifonela, nizongibulala. Do you think it's a good idea for Inkatha Freedom Party to be known as abantu ababulalayo? To be known as abantu abangazi politics? To be known as abantu who abangatshenwa okufanele bona babetsheniwe fanele be decide to kill someone or to organize the hit for someone? Do you think that is fair? Do you think it's what profit you want to live in? Do you think it's a country you want to live in? Never, Kotwan. Samana sinego zomngwango. Hayi lo moya ukhubazekile.